Hello everyone. Manzini Zungu is the younger brother of Mr. Sandile Zungu, a multi-millionaire businessman. Allegedly, Manzini Zungu received a tender for KZN school nutrition program that has dismally failed primary and high school learners. However, Mr. Zungu still invoiced over 120 million rands per year. We saw on the social media, schools were given rotten food. Even Papas, the mayor of Umgeni, spoke about this grade that is happening in KwaZulu-Natal. The so-called tenderpreneurs receive millions and they only enrich themselves and don't deliver the right nutritious food to the schools. The Papas took it to social media and partnered with businesses so that he can help children in the meantime. Even IFP managed to deliver food to Lindelani School. Sawubona bantu base KZN, bengithi namhlanje ngifuna ukukhipha isigqoko sami sokuba umeya kancane. Yazi ngibuya manje eThekwini ngine meeting khona umhlangano. Ngilalele endabeni le ndaba yokudla ezikoleni. Ngibona nefoni yami yakhala, abantu baloku bengibuza ukuthi kahle kahle kwenzekala nokudla ezikoleni. Siyazi ukuthi vele lento iqhamuke esifundazweni lokhu kuphakela abantwana esikoleni. Yazi abaphathi balesifundazwe abanayo inhliziyo ukudlala nemali le edinga ukuthi ikhishwe ukuphakela abantwana. Ingiphatha kabi kakhulu lento. Ngiyazi ukuthi abantu bafika kuthina manje njengomasipala bafuna usizo sithi kodwa laba abantu abadlala ama-million wamarandi, mhlawumbe more than 100 million wamarandi abekiwe ukuphakela abantwana bethu ezikoleni. Kodwa lamaselesele lawahleli la ku province kwesifundazwe, yazi abantu abafundi and badlala nempilo zabantu. Abanye abantwana badla kanye ngosuku. Manje laba basiphethe laba kwesifundazweni badlala naleya mali. Asikho isithunzi lapha, akukho ukuhlonipha lapha. Kodwa basaqhubeka nokuselasele basaqhubeka ukudlala nathi njengabantu base KZN. Ibhlungu kabi lento. So ngiyaxolisa ukuthi ngiba nolanga, ngiyaxolisa kuba ne-emotional kakhulu ngalento. Kodwa abantwana njengamanje abadlili. Bafuna ukuphaka bese bakhipha amaklabisho abolile, bakhipha irice namagundane namanunu bese bacabanga ukuthi abantwana bazadla ngalokho. Abantwana babo baphila kahle. Abantwana babo basema private school, abantwana babo basema Model C. Asikhuluma iqiniso. Ikakhulukazi abantu abamnyama bathintakale lana. Abantu basemalokishini nasemakhaya, abantwana abadlili. Kodwa bona basaqhubeka ukudlala nemali zabantu, basaqhubeka ukudlala nempilo zabantu. Abafundi ayikho into abayifundayo lapha. Amandla badlala ngawo ngoba basebenzisa ukuletha ushintsho, kodwa badlala ngempilo yamuntu omnyama. What's your take on this one, people? Thanks for watching. Please subscribe for more news.